Ntombi endala ngizothatha wena isibili nawe udlulise wakho umlayezo. Ngiyabonga ndodana. Yazi mina ngowami umlomo baningi kwamhlaba ngangizobaphilisa. Ngamagama nje kuphela ngididiyela izaga nezisho ngilumbanisa onkamisa. Ngangiyobaqinisa ngethemba lengcono ikusasa bathwele imithwalo esindayo. Esiphukile ngisichibele ngengcucu zokomelela izinhliziyo. Phela yazi mina nganginzima uma kuziwa kwezomkondlo. Ngiyafunga nophapho lwegwalagwalo ngabe kade ngalichonywa enhloko kuhle kwamacika lomdabu ashicelela ingcwenga yencwadi amahlokohloko. Kodwa yazi mina ngakhetha ukukhulisa abami abantwana. Ngithatha ibhokisi ngiwavalela awami amaphupho ngithi ngelinye ilanga bayokhula nami bengikhulule ngiqhubeke nomjaho wamaphupho. Kancane kancane ngisondele esibhakabhakeni kuhle kwasanda ngindiza amaphupho. Kodwa yazi kwathi lapho sengithi sebekhule ngokwanele nami sengizokwenza okungifanele kwavele kwalandela abazukulu ngapha nangapha ngasala nebhokisi lamaphupho kwesinye ngigodla abazukulu. Okwakumele nabo ngibakhulise abami abantwana besemazweni beyozama impilo ukuze nabo bezokwazi ukuzimela emhlabeni. Kanjalo nje yagijima iminyaka bhokisi lelo ngalimbela elibanzi iliba. Ngasala ngihaya ezothando lomndeni, ezobuhle bokuletha umuntu emhlabeni. Impumelelo nekusasa elingcono kwami umndeni kwaphenduka kwaba iphupho lami elisha. Awukho muntu owami umlayezo kini nina bakwamhlaba. Ngifuna nje ukunazisa ukuthi kwesinye isikhathi amaphupho ayashintsha. Ngakho-ke lokho komele nikwamukele ngoba uma ningakwamukeli lokhu nihlala kwawayizolo ubuhle banamhlanje ngisho buphambi bobenu ubuso ngeke nibubone. Nakini nje uqobo inzondo iyothola ikhaya elisha lapho kumele nibathakasele nibebona nje nibabona nje beyimbangela yamaphupha wona angaze afezeka. Ngakho-ke ngiyasicelela ngicela namukele ukuthi kwesinye isikhathi amaphupho kwamhlaba ayashintsha. Ngiyabonga ndodana. Sibonge ntombendala onezindlebe usezwile.